nale ake lamkela lapho si-on yonke into right, ahlutshwa inext nayo uyazihambela uye kuma-shops ngeke uze umenze next, uyasho ukuthi ufuna iteki manje. So uyabona manje sibhizi sawakhaya la ifruit la mama-fruit ankela sabandlula lapha ankela stika to the final plan. Hello bathula lapho yabona siyakhuphuka lapho ngaba nowankela wami uyabona ayangidisappoint mina wankela wami, ayangidisappoint mina wankela wami. Ngaba nowankela lapho yonke into right, ngihamba naye yeah. Ngithanda ukusho bafuthi ukuthi asesilayitrim home. Sesuphi yankele? Setrim home. Sesitrim home. Ngingafika lana bavalile kanti labantu balaba njani? Bavalile. Bavala so early mara. So early. Nangithi ngiyabheka manje ngibona nawa la masofa ngafuna. Yeah. Ngiyabona into engayenza nami. Awubheke njengaleli iskoshi mshana. Baby. Squash. Oh, le squash la. Apartment. Ngiyabona yeah. For apartment. Ngesiyekile lapho silibhekisise kahle ankele. Silapho silenda mina kaze ngitakiwe vele chef. Beda. Mina ngitakiwe. Umuntu oshaya le video utakiwe. Na le scotch. Joyful. It's 49,000. I want to afford it. It's too expensive. Window shopping. Manje. And then that is window shopping. Deposit. Yeah. Yeah, manje bavali. Rochester. Sana stress akhe. Into ezinhle la ubheke manje. Into mina ngilambile urimi ngizwa lenta. Nawulambile mshana, angithi songena bafana. Singena kuphi? Nandosa sigena kuphi mshana? Singena Nandosa ke. Yeah, ngingakho sibuya. Sithola ukudla nyana yeah. Sithola nyana sithi lapha Nandosa. Sithola ukudla nyana. Hayi mina ngilambile vele. Mina ngifuna ucaba manje. Ngiphethe wonke la singena everywhere. Akukho la sihlule kungena khona baba. Ngingazudlala mina. Singena everywhere.